Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sothanda ukubingelela bonke abalaleli abalalele. Ikakhulukazi amadodana namadodakazi ombuso wezulu. Simbonge uNkulunkulu wethu. Simbonge nobaba uAbraham owakholwa nguNkulunkulu. Waze wamenzela isithembiso sezizwe. Siyawubonga lo musa. Uthi waqala wakholwa, wamkholwa uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Ngizovula ngomkhuleko bazalwane before ngiqale ngivule ngomkhuleko ngizocela ukuba makuneBhayibheli endlini ulithathe. Mongenali iBhayibheli li-download ngoba idatha unayo yokwenza zonke izinto engabuyiseli. Thatha ke leyo data onayo udownload iBhayibheli njengamanje. Kuze sizothi masifunda sonke kanye sibe nokuqonda egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Intando yakho baba mayenziwe empilweni zethu. Sihlambulule Nkosi uJesu ngezwi lakho lizokhulunywa njengamanje. Wena moya engcwele uzonyakaza uvunguze ngendlela othanda ngayo. Ukuthi laba abangenakho ukuqonda baba ube isibani ezimpilweni zabo kuloyo moya ofaka kumuntu usumdalile. Iba ukukhanya Nkosi uJesu. Ukuthi izwi lakho liwele ngaphakathi emphefumulweni yabo. Baguquke bakubone, bayibone inkazimulo yakho. Baphenduke kukho konke okungahambisani nawe nokungayona indlela osiholela ekuphileni ewukukhanya neqiniso. Sithi mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu ezimpilweni zethu nasezimpilweni zabo bonke abalalele. Uphulukisa yonke imoya babe babambile ephambene necebo lakho ngezimpilo zabo. Usindise nasekulingweni. Sibonga ubuhle bakho nobungcwele bakho nobukhosi bakho. Ukuthi akekho ofana nawe Nkosi, siyakubonga kulesikhathi samanje. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Manje kuze kube phakade. Amen. Sengishilo bazalwane ngithi li-download iBhayibheli mungenalo. Thatha le data onayo udownload. MakuneBhayibheli endlini ungabuzi ngisho ngathiwe likama wakho noma likamkhulu wakho noma yiliphi iBhayibheli likhona endlini. Lithathe ulisebenzise ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nawe ube nokuqonda. Ungagcini ngokuthi uyakholwa kodwa wazi ukuthi ukholwa yini. Nawe uthi uyakholwa inkosi uJesu kodwa ungazi nokuthi inkosi ifunani kuwena. Khohlwa ukuthi wena ufuna imali uphile kamnandi. Angihambi ngedwa njengamanje. Zondi, over to you my brother. Intando yakho mayenziwe. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Sibonga ithuba lenkosi lesinika lona ukuze sikwazi ukuthi sime la phambi kwenu ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi. Amen. Sibingelela bonke abantu abasemzimbeni kaNkulunkulu nomzimbeni kaKristu. Sibingelele bonke abantu abayizitha zeqiniso. Sibathandazela ukuthi uNkulunkulu aqhubeke abasebenze ngezwi kuze lifinyelele lapho elifanele lifinyelele khona. Amen. Ekujuleni kwenhliziyo yomuntu likwazi ukuthi lihlambulule ukungcola nobumnyama likhanyise umuntu ukuze afune ukukhanya ahambe ngendlela yokuqonda. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyambonga uNkulunkulu onamandla ngezibonakaliso zakhe nangakho konke asenzele khona. Yes Lord. Ukuze akwazi ukuthi asifundise izindlela zakhe nobuhlakani bakhe ukuze sisindiswe kulomhlaba lo ozakubhujiswa kungasalilutho
uzabhujiswa ngomlilo. Isizathu sokuthi sibelesele ngegospel ingoba siphile ezikhathini zokugcina manje, and funeka senze sure ukuthi lo msebenzi njengoba sesuqalile siyawufeza. Amen. Asiwenzeli ukubukwa noma ukuthi sikhonzwe, uyedwa okufanele akhonzwe uNkulunkulu, lo esiloke simkhomba kuyena ngalo iBhayibheli noma incwadi engcwele. Konke sikwenzayo asikwenzi ngobuhlakani bethu, kodwa sithatha amazwi ashiwo uNkulunkulu siwadlulisele kubantu, ngokuba uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. Kuyinhloso yakhe ukuthi abantu basindiswe. Kodwa ke kungamandla ezwi ukuthi kusindiswe labo abasingatha inkosi ngokweqiniso nangokukholwa kukaMoya oNgcwele. Amen. Baningi abantu ababhajiwe ebumnyameni ngenxa yabafundisi bamanga. Baningi abantu ababhajiwe ebumnyameni ngenxa yesono abaphila kusona. Baningi abantu abasekluphekeni kaSathane ngenxa yokuthi abantu ababafundisayo nabantu ababasingethe nabantu ababaholayo bahamba ngendlela zobumnyama badukile. Impi yethu akusiyona impi yenyama kodwa yimpi kaMoya. Yes, Lord. Silwa nemoya kaSathane egcwele kubantu enza ukuthi abantu bangakwazi ukwamukela iqiniso likaNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo uyedwa, and uKristu uyena lo uNkulunkulu ngokaMoya. Njengoba sinoNkulunkulu oyedwa, akanamphelezeli, akanamhlangabezi, akekho kemva kwakhe, akekho ngaphambi kwakhe. uNkulunkulu ohamba yedwa, owakhe konke ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe, engenamlekeleli, ngezwi alikhiphile ngomlomo wakhe. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke, ngabaprofeti abathumela ayebasebenzisa ukuthi bashumayele igospel, basinike iziprofeto zezinto ekumele zenzeke nezinto ezenzakalayo kuze kufike uKristu indodana kaNkulunkulu ayihleli kuyona. Nomsebenzi owenziwa uKristu ukuthi azosifela, asikhiphe esonweni, abe inhlawulo yangonaphakade ngegazi lakhe. Siphinde sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nevangeli ukuthi baqhubeke bashumayele njengofakazi ababe naye nabanye azibonakalisa kubona, ukuze akwazi ukuthi asindise abantu benkosi, ngoba sonke singabenkosi. Sonke inkosi yakha uAdam kusukela odakeni ukuze kube khona thina sonke. Singumsebenzi kaNkulunkulu, singumsebenzi wezandla zakhe, singumsebenzi wamandla akhe. Udumo lumfanele, lonke udumo lumfanele uNkulunkulu ngayo yonke indlela esingamdumisa ngayo. Amen. Efanele ekuwukuthi kufanele silalele yonke into ayishoyo, silandele imiyalelo yakhe ukuze sithole ukusindiswa nokuphila kwangonaphakade. Amen. Siselapho nje ohambe kwincwadi kaIsaiah chapter 41 starting from verse 4. Hallelujah. Amen. Incwadi kaIsaiah isahluko 41 sizoqala kuverse 4. Hallelujah. Ngubani okusebenzileyo Umbuzo wakwenza na? Umbuzo obalekile. Amen. Uqhamuke enkosini. Amen. Iyakukhumbuza Yes, Lord. ngombuzo Yes, Lord. ukuthi ubani Okwenzileyo. Ngubani okusebenzileyo ubani okwenzileyo, wakwenza na? okusebenzileyo wakwenza. Yes, Lord. Ubani okusebenzileyo wakwenza. Yes, Lord. Wakwenza na? Nguye owazibiza ezizukulwaneni. Nguye owazibiza izizukulwane kwasekuqaleni. Nguye lo Nkulunkulu oyedwa owabiza zonke izizukulwane
kusukela ekuqaleni. Amen. Mina Jehova. Mina Jehova uyazikhomba. Amen. Uthi mina Jehova konke umsebenzi wami kwenziwe ngamandla ami. Engingowokuqala. Uthi ungowokuqala. UNkulunkulu uJehova umnini mandla wonke usomandla owokuqala. Nenginguye. Nginguye. Amen. Amen. Nenginguye. Yes Lord. Umnini mandla onke uJehova. Yes Lord. Usebawothi. Amen. Umoya oyingcwele. Amen. Obize zonke izizukulwane ezikhona. Okumanje uyabuza uthi ke ubani okubizile wakusebenza? Amen. Kubani okusebenzileyo wakwenza na? Ubani okusebenzileyo wakwenza na? Amen. Omunye athi ngenziwe umani ubaba. Amen. Ngibuza ukuthi bona benziwe ubani, athi naye umani ubaba. Mase ngithi okay, asishiye lapho. Asike sihambeke manje seqaleni. Amen. Kwakho konke. Amen. Ubani? Hallelujah, glory to God. Ubani owenze konke ukuze kube khona lokho khona manje. Yes Lord. Amen. Uthi uNkulunkulu nguye owazibiza izizukulwane. Nguye Kwasekuqaleni. owazibiza izizukulwane kusukela eqaleni. Yes Lord. Yes Lord. Uyena kuphela owenze konke ngamandla akhe. Yes Lord. Ngoba uma ukuthi wenziwe ugogo wakho noma wenziwe uma wakho noma wenziwe ubaba wakho, yonke into inesiqalo. Amen. Bona abasona isiqalo. Amen. Wena awusona isiqalo. Yes Lord. Kodwa kukhona isiqalo kukho konke. Amen. Kukhona isiqalo kukho konke. Amen. And uthi nginguye. Amen. Yena kuphela. Amen. Akekho omunye obize zonke izizukulwane, zonke izizwe zakhiwe ngagazi linye. Hallelujah. Hallelujah. Ngamandla kaNkulunkulu. Amen. Okufanele ukuthi simbonge, indlela yethu yokuthi simbonge uNkulunkulu ukuthi thina Amen. sizinikele kuye ngokumethemba. Amen. Ngokuba uNkulunkulu omnini mandla onke owakhe konke. Amen. Amen. Konke kusungulwe nguye. Yes Lord. So uma umhlonipha uNkulunkulu umnika udumo. Yes Lord. Uma ulandela imiyalelo yakhe uNkulunkulu umnika udumo. Yes Lord. Kodwa uma wena ufuna ukwenza intando yakho ufana nendodana noma nendodakazi yolahleko. Yes Lord. Yes Lord. Uma wena ungafuni ukulandela imfundiso kaNkulunkulu nemiyalelo yakhe nezwi lakhe, Yes Lord. wena ufana noSathane Amen. owafuna ukuzenza uNkulunkulu. Amen. Amen. Kodwa akekho ongaphezulu kwalo ophezulu kwakho konke. Yes Lord. Ngokuba uNkulunkulu ungumnini mandla onke. Hallelujah. Konke kusezandleni zakhe. Amen. Amen. Konke kuphethwe nguye. Amen. Nguye owazibiza izizukulwane kwasekuqaleni. Uyena obize zonke izizukulwane kusukela kwasekuqaleni, uzibizela futhi kuye. Mina Jehova. Mina uNkulunkulu umnenimandla wonke uJehova usebawothi umoya oyingcwele. Engingowokuqala. Nayo indaba. Nayo indaba. Mina engingowokuqala, before into yokuqala kusho ukuthi into ekhona before yonke into ibe khona. Yes Lord. Yes Lord. Mina engingowokuqala. Amen. Yes Lord. Mina engiyisiphetho. Amen. Ngingu-alpha, ngingu-omega, Amen. ngiyisiqalo, ngiyisiphetho. Amen. So uma kuwukuthi yena konke uqalile ngamandla akhe waqeda wazokunika wena amandla okuthi ubuse ngaphezulu komhlaba, kodwa yena ubusa ngaphezulu kwezulu. Yes Lord. Izulu ubusa khona ezulwini nangaphezulu kwezulu.
ngoba yena udale konke. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Nenginguye. Nginguye umnini mandla wonke, ngingowokuqala Nakwabo kuphela. nabakuphela. Amen. Amen. Bonke kuzophethwa nguye. Yes, Lord. Kuqalwe nguye. Impilo yakho ifana nebhuku othi ulivule eqaleni Yes, Lord. ulifunde noma ubhala kuze kufike egcineni lephela khona ama-page Yes. noma amakhasi lokubhala kuona. Yes, Lord. Bese uyalivala ibhuku. Amen. Impilo yakho leyo. Amen. uNkulunkulu useyazi ngempilo yakho ngoba ungumqali ungisiphetho. Yes, Lord. So uma uNkulunkulu azi konke wasazi isikhathi sokuthi wena uzoba khona ungakobi khona. Yes, Lord. Uyasazi isikhathi wena azokubiza ngaso wena ungakobi ready. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngokuba ungumqali Amen. ungumphethi Amen. walencwadi le Amen. esikuyona njengamanje. Amen. Mina Jehova engingowokuqala. Mina nguJehova owokuqala. Nenginguye. Nginguye Nabakokuphela. nabakokuphela. Amen. Yes sir. Hamba Incwadi yesambulo sahluko sokuqala sahluko sokuqala verse verse 8. Yes 8. sir. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Mina hallelujah hallelujah hallelujah. Yes, Lord. Mina Alpha no-Omega. Alpha ngingu-Omega. Kusho inkosi. Kusho Inkosi uNkulunkulu umnini mandla onke okhona owayekhona nozayo ozayo umnini mandla onke. umnini mandla onke. Amen. Sikhuluma ngoJesu Kristu. Amen. Sikhuluma ngoKristu. Amen. Mesikhuluma ngowayekhona Amen. ngoba ithi incwadi kaJohane esahluko sokuqala Yes, Lord. wayekhona Amen. wayekuNkulunkulu Amen. unguNkulunkulu. Yes, Lord. So uma eyikho konke kuqhamuka ngaye ukuze kube khona uJesu Kristu kungamandla kaNkulunkulu. Waqale wagcoba igama wathi kuzozalwa indodana. Yes, Lord. Akashonga ukuthi kuzozalwa uNkulunkulu. Yes, Lord. Wathi kuzozalwa indodana. Yes, Lord. And indodana igama layo kuyakuthiwa uEmmanuel okungukusho ngokuhunyushwa Amen. inkosi inathi. Amen. Amen. Waphinde washo wathi Amen. kuzozalwa indodana Amen. igama layo nguJesu Yes, Lord. okunguyena ozasindisa abantu ezonweni zabo. Yes, Lord. So uma kuzalwa indodana akuzalwa uNkulunkulu ngoba uthi uNkulunkulu ungumqali Amen. wakho konke. Amen. Amen. Kodwa udalile indodana Amen. wathi ngizohlala kuyo ngoba ngikhethile ngayakha ngamandla ami nangezibonakaliso zami ukuzikhombisa ukuthi nguNkulunkulu okhona Amen. owayekhona ozayo. Yes, Lord. Incwadi yesambulo sokuqala verse 17. Incwadi yesambulo sokuqala verse 17. Ngathi ukumbona, Ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe. uJohane uyabona isibonakaliso, ubona inkazimulo Amen. kaJesu Kristu. Ngathi ukumbona, ubona inkazimulo kaJesu Kristu uNkulunkulu. Yes, Lord. Hallelujah. ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Amen. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu Wayesebeka kwami, isandla sokunene phezu kukaJohane ethi, ethini ungesabi, ungasabi, mina ngingowokuqala, mina ngokuqala, mina ngingowokuqala mina ngingowokuqala. nowokugcina. Ubona inkazimulo kaJesu Kristu okunguNkulunkulu. Hallelujah. Yezwa ke Hallelujah. uthi ngingowokuqala akashonga ukuthi ayimake baba khona le ngifuna siyilungise futhi Amen. indaba yeTrinity. Amen. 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 Akho nkazimulo Amen. kayise ezulwini nendodana nomoya engcwele. Amen. Umoya engcwele uyikho konke lokho. Indodana, Amen. Amen. uyise Amen. nomoya engcwele. Kanjani na? Yes, Lord. Soqala ngisithi lesiprove ngeBhayibheli ukuthi Yes. uhambe kwincwadi kaIsaiah chapter 43 verse 10 before ubuye lapha. Amen. Amen. Amen.
ngezwi asikhulumi indaba yokuthi sicabanga ukuthi kanje mhlambe kwenzeka kanje. Isaiah 43 verse 10. Hallelujah. Incwadi kaIsaya isahluko 43 ungene verse 10. yes sir. Indaba ithi sithe umoya engcwele wathi kuIsaya kuza kuzalwa indodana akuzalwanga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. You understand? Amen. Wathi masizelwe indodana kwehla umoya oyingcwele. Amen. Njengesimo sejuba wehlela kuloyo ndodana. Wathi ke le okhethiweyo indodana yami ijabulile ngaye engithokozile ngaye. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Umoya uthunywe uNkulunkulu ungumoya oyingcwele. Uhleli kuyona le ndodana umoya oyingcwele. Amen. Ozakhele yena esibelethweni somuntu esifazane. Yes Lord. Le nyama le ahleli kuyona. Yes Lord. Yes Lord. Kwase kuthi uma efa uJesu Kristu esiphambanweni. Yes Lord. Esebethelwe waphuma umoya. Amen. Washona phansi emathuneni. Amen. Wahlala izinsuku ezintathu. Yes Lord. Wavuka emva kwalokho kwabonakala inkazimulo yakhe nabavuka emva kwakhe ababebangcwele ayeshumayele kubona bavuka bona babonakala nokwabanye base bayongena emzini noma emzini ongcwele. Hallelujah. You understand? Yena wasekhubeka wafundisa abafundi bakhe wahlala izinsuku ezu40. Amen. Sawumoya engcwele lo. Amen. Osuyinkazimulo manje owenziwe uNkulunkulu ngamandla akhe nangesibonakaliso zakhe. Wawakha wasefundisa abafundi bakhe emva kwalokho ngencwadi yezenzo isahluko sokuqala verse 9 or verse 9 wasethathwa wakhuphukela phezulu wahlangabezwa yifu lamkhuphulela ezulwini. Amen. Amen. Hallelujah. Yes sir. Incwadi yezenzo zabapostoli. Yes sir. Isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 9. Yes sir. Kwathi eseshilo lokho. Kwathi eseshilo konke ayefuna ukukusho. Wakhushulwa bebuka. Ifu lamsusa emehlweni abo. Amen. Amen. Lamkhuphulela ezulwini ngenkazimulo. Yes Lord. Yes. So manje mobuyela ngale. Hallelujah. Njengoba uJona ebona ezulwini. Amen. Ubona lo awaphambi kwakhe owayekhona nokhona noza kuba khona ozayo. Ukusho ukuthi uNkulunkulu lo ngoba uNkulunkulu uthi kuyisiqalo owayekhona nesiphetho kuyisiphetho ozayo ngoba uzobuya uzowuphetha lo mhlaba. Ngingu-Alpha no-Omega owokuqala nowokuphela isiqalo nesigqibo noma nesiphetho. Amen. Incwadi yesambulo chapter 22 you understand? verse 13. Ngingu-Alpha no-Omega owokuqala no-Omega nokuphela isiqalo nesiphetho nesigcino. Right. Nakho ke manje le ngifuna ukuyichaza khona. Yes Lord. So leke sichaza. Amen. Amen. Uma uNkulunkulu enalolo gama lokuthi ubaba. Yes Lord. Igama lakhe uNkulunkulu. Ufunctiona njengobaba noma usebenza njengobaba. Yes Lord. Ubaba akulona igama lakhe ititle. Yes Lord. Indodana akulona igama lakhe indlela asebenze ngayo ukuze afike kuthina sibonakalise. Umoya engcwele akulona igama lakhe indlela ayiyo umoya ongcwele. Kodwa igama lakhe uNkulunkulu. Yes God. So uma mina ngumhlengi ngiwubaba ngiphinde ngibe indodana. Amagama ami lo ukuthi ngubaba ngindodana. Angiyona amagama ami kodwa izinto engifunctiona ngazo noma engisebenza ngazo noma indlela engibekwe njengayo ukuze ngibe ubaba ngifanele ngibizwe ngobaba. Enganeni yami ibe indodana yami kodwa ke akuwona amagama ami lawo. Amen. Indlela engichazwa ngayo ukuthi ngifike ngaqhamuka njengendodana ngazomkhombisa ngangihlela yona lo ndodana umoya wami njengoba wehlela kulo ndodana imina owayephila kulo ndodana hayi ukuthi lo ndodana uNkulunkulu. Amen. Umoya wami. Hallelujah. Umoya wami ophumela kona ingakho waphuma umoya esuphuma kona indodana umoya eyathina ikhalanga ukuthi ke eli lamasabadini okungukusho ngokuhunyuswa ukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na.
Usho ukuthi manje njengoba isho njalo umoya engcwele usiyaphuma ngoba kufanele wenze umsebenzi wawo ufeze isiprofetho njengoba. Amen. So uma kuthiwa ke hambani nobabhabhathisa egameni ngoqala nje ngiphinde ngichazele leli gama elithi Jesu ligcotshwe uyena uNkulunkulu wathi lo mzimba njengoba ngizohlala kuona nizobiza ngokuthi uJesu Kristu unguKristu ugcotshiwe ezulwini igama uNkulunkulu onathi. Uma esesho njalo waligcoba legama leli walinika lo mzimba azohlala kuona umzimba uyafa kodwa igama alifi ngoba lithi ke Incwadi haleluya. ithi incwadi kaIzaya isahluko 43. imake ifongene Haleluya. lapho ethi indodana uJesu wakhushulwa. Yes Lord. Wakhushulwa inkazimulo akhushulwa ngenyama negazi Angene ezulwini. angene ezulwini uma kukhushulwe inkazimulo ngazimulo kaNkulunkulu. You understand? Okusho ukuthi njengoba ayenikele igama leli ethi uJesu Kristu lolo gama lelo nasezulwini ubizwa ngalo Ayibona imshiye enyameni. You understand? Eli lamasabathi. uma ebizwa ngalolo gama Yes Lord. igama ligcobile lelo okusho ukuthi elinye igama lakhe lelo uJesu Kristu njengoba uJehova. Amen. You understand? Jehova sebawo. Njengoba uSebawoti angisi uJehova Sebawoti aphinde uJesu Kristu aphinde uNkulunkulu. Amen. Amen. Yingolondo le. Uma ke esethi uJesu Kristu hambani kubafundi bakhe hambani uthi umthetho wonke unikiwe mina emhlabeni nasezulwini. Hambani ezizweni zonke nenza abafundi nibabhabhathise egameni likaYise egameni lendodana egameni likaMoya engcwele. Bese siyabuza ke ubani igama likaYise? Hallelujah. Ubani igama lendodana? Amen. Ubani igama likaMoya engcwele? Hallelujah. Sithola ukuthi legama eligcotshiwe Amen. elibizwa ngalo uJesu Kristu ilona gama lelo eligama likaYise. Amen. Ilona gama eligama lendodana. Amen. Ilona gama eligama likaMoya engcwele. Amen. You understand? Ngoba uthi uPetru uma esezobhabhathisa abantu kwincwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38 sebembuza ukuthi ke madoda bazalwane senze njani na? Athi uKristu uPetru phendukani nibhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Akashonga ukuthi nibhabhathiswe egameni likaYise nelendodana nekaMoya engcwele akashongo njalo. So uma uPetru athi abantu ababhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu okusho ukuthi igama likaYise igama lendodana igama likaMoya engcwele uJesu Kristu. Ngoba lelo gama ligcotshwe uyena uNkulunkulu wagcoba lo mzimba azohlala kuona kwahleli uMoya engcwele ohleli lelo gama ngaleso sikhathi wabizwa ngoJesu Kristu. Hayi umzimba. Umzimba awuprofiti lutho awunanzuzo. You understand? So uma kwenzeke njalo uNkulunkulu uyedwa ngoba ithi incwadi ningofakazi bami. Imake isho isahluko nevesi. Incwadi uIzaya isahluko 43. Isahluko 43 verse 10. Verse 10. Ningofakazi bami. Ningofakazi bami. Kusho uJehova. Kusho uJehova. Nenceku yami. Kusho uJehova nenceku yami. Engiyikhethileyo. Angithi yabona ke lenyama le ayikhethile ukhuluma isiprofetho. Akakwenzeki lento le. Kodwa ke manje uthi nenceku yami engiyikhethileyo ngoba le ndodana usekhulumile ngayo kuyona lencwadi kaIzaya kwisahluko sika 9 verse 6. Ukuba nazi from verse 7 ekhuluma etshela isibonakaliso esitshela uIzaya isiprofetho ukuthi ke kuya kuzalwa intombi yakuzala indodana. Intombi iyakuzala indodana. Intombi iyakuzala indodana. Enigama layo nothu Emmanuel. Hallelujah. Isaiah 9 and 6. Athi ke indodana izelwe kodwa akazalwa. Amen. Nizalelwe indodana. Hallelujah. Manje bekuthi akazalwa indodana. Hallelujah. Later on sithola uthi ke manje ku chapter 43 verse 10 ningofakazi bami. Uthi singofakazi bakhe. Usho uJehova. Kusho uNkulunkulu umnini mandla wonke. Nenceku yami engiyikhethileyo. Nenceku yakhe lena ayakha esibelethweni somuntu wesifazane egama layo ekunguJesu Kristu ngokwenyama okuyindodana kaDavide. Ukuba nazi
ningethembe ukuze ngoba izwi lakhe alibuyele emuva lambatha akakhuluma manje uNkulunkulu othembekile konke akukhulumile fanele kufike kudlule kwenzeke ngendlela akusho ngayo ngesiprofeto niqonde ukuthi nginguye siqonde ukuthi unguye ngaphambi kwakhe akwenziwanga uNkulunkulu akekho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwaloNkulunkulu oyedwa esinaye nangasemva kwakhe akukho omunye uNkulunkulu akukho khona ngeke hallelujah glory to God mina nginguJehova mina ngingujehova so ngaphandle kwami akakho umsindisi kodwa thi uNkulunkulu kodwa uthi mina ngingujehova ngaphandle kwami akakho kodwa manje uthi igama lakho uNkulunkulu amen uphinde uthi mina futhi ngingujehova ngaphandle kwami akekho umsindisi ngaphandle kwami amen you understand amen sithi uJesu Kristu uNkulunkulu yes lord sisho njalo sithi uJesu Kristu uNkulunkulu ayikho iTrinity ezulwini amen amen ayikho indodana ezulwini amen khona uNkulunkulu uJesu Kristu umoya ongcwele yes lord yes lord umqali nesiphetho yes lord amen yayizwa lo ndaba le so uma siza kuKristu amen njengomuntu oqale konke amen kufanele size ngokuqonda qala ukuthi sithandaza kubani yes lord indaba yokuthi uzothandaza uthi ke in the name of the Father in the name of the Son in the name of the Holy Spirit bese ngiyakubuza ubani lo amen ubani uyise uba indodana bamoya engcwele hallelujah uthi no iziqo ezintathu ngithi mina ngikhombise eBhayibhelini lekusho njalo khona yes lord thiwe iziqo ezintathu yes lord uma ethi uyedwa amen ethi akekho emva kwakhe omunye Amen. kusho iBhayibheli lithini ngingedwa verse 10 verse 10 yes sir ningofakazi bami singofakazi bakhe usho uJehova kusho umnini mandla wonke nenceku yami engiyikhethileyo kusho nenceku yakhe ayikhethileyo ukuba ukuba sazi ningethembe simethembe niqonde ukuthi nginguye unguye yena yedwa ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu ngaphambi kwakhe akwenziwanga uNkulunkulu ngaphambi kwakhe akwenziwanga uNkulunkulu uma enza inyama akenzi uNkulunkulu wenza indodana nangasemva kwami akayikuba khona nangasemva kwakhe ngeke kuze kube khona uNkulunkulu mina nginguJehova mina nginguJehova ngaphandle kwami akakho umsindisi ngaphandle kwakhe akekho ozosindisa abantu ngaphandle kwami akakho umsindisi akekho omunye umuntu ngoba ushembe angazi indaba abantu badidiseke hallelujah you understand iTrinity angazi indaba abantu badidiseke kodwa ngoba othisha bakhona abanaqonda ahambe kuncwadi kaloluzana kaIzaya before lapho kule ncwadi yaIzaya chapter 56 verse 10 or verse 11 ukuthi inkinga abantu abanakho uqonda sonke lezi zinto lezi kufanele bazithole kumuntu ofundisiwe umoya oyingcwele izinto zikamoya amen yes sir bonke incwadi kaIzaya 56 yes sir verse 10 yes sir bonke abalindi bayizimpumputhe bonke abalindi umlindi umuntu ogadile amen unogada so umfundisi noma umbishop noma umpostoli osibiza ngaleyo title othuthunye uNkulunkulu ungumlindi amen ungunogada bayizimpumputhe laba abakhona njengamanje mayimpumputhe ngoba bafundisi igospel abanakwazi esiphambano ithi incwadi abanakwazi hallelujah kusho incwadi akusho umhleli yes lord ithi bayimpumputhe incwadi kaIzaya 56 yes sir verse 10 yes sir bonke abalindi bayizimpumputhe bonke abalindi bonke abaholi bamabandla labo bamabandla abo abawaqambile ngamagama athandwa yibona abangafundisi ukuphenduka bayimpumputhe abanakwazi mesiqhubeke khona enye into eshawe futhi hallelujah bonke bayizinja ithi bonke bayizinja eziyizimungulu lalela bafundisi nonke nina enqambile amabandla enu isakhulukazi ushembe ngokuba ushembe uthi uyindlela neqiniso ushembe ukopela yonke into eyenziwe uKristu wazenza uKristu ukopela yonke into wayikhopha wayipaste ukuze aluthe abantu abamnyama kakhulukazi ngoba ithi gospel ke uma sonke saba kwaIzwayeli uma sonke sithunyiwe igospel fanele ishunyele umhlaba wonke amen bonke bayizinja alikho ibandla labantu abamnyama kuphela amen
uNkulunkulu siyafana sonke. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngoba udale zonke izizwe nganyama yinye ngagazi linye. Amen. Wasigcwalisa umhlaba wonke ngamandla akhe. Amen. So uma uqhamuka wena unebandla lakho Amen. oliqambile Nenkolo yakho. nenkolo yakho ehlukile ezobandlulula abanye abantu, Amen. ezocwasa Amen. Engenabo ubungcwele. engenabo ubungcwele, Hallelujah. engashumayeli ngokuphenduka esonweni. Bonke bayizinja Nizinja eziyizimungulu. anikwazi ukukhonkotha, Abakwazi ukukhonkotha. abanakwazi, Hallelujah. abanakuqonda, Hallelujah. Balala bephupha. balala bephupha, Amen. baphupha amaphupho amabi enkohliso. Bathanda ukozela. You understand? Amen. Bamavila Amen. namavila nilabafundisi bamanga. Angikhathali ukuthi ngabe lo sonto lakho wena mlandeli usuhambe kangakanani. Yes, Lord. Uma ucasulwa yilento esishoyo, Yebo bayizinja ezihahayo. ithi incwadi abafundisi benu Hallelujah. iyagcwalisa, yebo bayizinja ezihahayo, Abakwazi ukusutha abasuthi ngoba izwa likho. ngoba izwi alikho, and futhi nobe engagcwele ezwini nje Imali. bagcwalisa inganuko zabo nenzuzo Embi bayizinja Glory to ezihahayo. God. You understand? Amen. So uma siza uNkulunkulu hambe kwincwadi kaMathewu, incwadi kaMathewu isahluko sesihlanu verse 8, sibakela ukuthi abanjani ababusisiwe. Amen. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko sesihlanu. Yes sir. Iverse 8. Yes sir. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Okay. Hallelujah. Ithi babusisiwe. Abanenhliziyo ehlanzekileyo. Mina ngifuna ukubalansisa le scripture ngesinye iscripture sobatshela ukuthi uma uza uNkulunkulu khona into enziwa uJesu Kristu njengoba ukhuluma uthi babusisiwe. Qala uqedele le scripture lesi sithi babusisiwe Abanenhliziyo ehlanzekileyo. Into ehlanzekileyo, into ehlanjululiwe, eclean, engenamyocu, engenasihla nambili, engenacala, ibe msulwa, igezwe ngezwi. Amen. Ngamanzi nangezwi. Hallelujah. Akithi isho njalo incwadi. Hallelujah. Ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Umuntu ofuna ukubona uNkulunkulu ufuna kabe msulwa. Yes Lord. Yes Lord. Agezwe ngezwi. Hallelujah. Ngamanzi. Yezo lonto leyo. Ngesigezo. So uma iBhayibheli lisho nje Amen. hambe kwincwadi kaJames Hallelujah. Thank you. noma uJakobe ngesiZulu. Amen. Sifuna incwadi kaJakobe Amen. isahluko sokuqala. Hallelujah. You can start from verse 3. Incwadi kaJakobe ke incwadi kemva kwencwadi yamaHebheru. Hallelujah. Yes sir. Incwadi yompostoli uJakobe. Incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala. Isahluko sokuqala Qala verse 3. iverse lesithathu. Yes sir. Nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu. Make na into kumele siyazi. Nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa Kwenu kuveza ukukhuthazela. kuveza ukukhuthazela, kusho ukuthi ukubekezela. Yes, Lord. Imake Yes, bright. Lord. Khona into engifuna ukuyibuza. Yes Lord. Uma kuukuthi uyakholwa ungcwele inhliziyo yakho imsulwa, Yes Lord. kodwa manje Amen. uphuza utshwala, Amen. uqamba amanga, Amen. uyafeba, Yes, Lord. uyaphinga, Yes, Lord. uyaphuza, ubulala abantu, Yes Lord. uyathakatha. Uyakwazi ukulinga into enjani? Khana kanye. Ngoba uphile esonweni kodwa uthi uyakholwa. Yes Lord. Isigezo sezwi alikho. Inhliziyo yakho ayihlanzekile. Yes, Lord. Kodwa uNkulunkulu uthi abazombona abantu abahlanzekile. Amen. Enhliziyweni abamsulwa. Yes Lord. Amen. Uyayizwa lonto bright? Amen. So uma uNkulunkulu eseshilo ukuthi abeza kimi Amen. mabaphile ngokukholwa, Amen. Hallelujah. mase buza umuntu uthi ke ukholwa kanjani? Yes Lord. Yes Lord. Aluqedele le ncwadi le Hallelujah. kaJakobe. Amen. Hallelujah. Yes sir. Incwadi kaMaroma isahluko sesihlanu. Yes sir. From verse 3. Yes sir. Kepha akusikho lokho kuphela. Kodwa akusikho lokho kuphela. Kodwa sizibonga nangezinhlupheko
ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. Ukuhlupheka akushiwo ukuhlupheka ngokuthi Amen. Ungabi nakudla. Amen. Khulunywa ngokuhlupheka Amen. ukuthi uhluphekele izwi. Amen. Ukuhluphekela izwi kuyinzuzo enhle egcineni ngokuba yini isincwadi yaMathewu sahluko sesihlanu verse 8 babusisiwe ababsulwa noma bahlanzekile enhliziyweni Ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. uma ufuna ukubona uNkulunkulu okusho ukuthi zonke lezi zinto ezibalwayo ukuthi ungafeli ungaphuzi ungaqamba amanga ungaphindi unganhlonti ungabulali ungathakathi ungenzi imlingo zonke lezo zinto izinto eziyavimbezela ukuthi ubone inkazimulo kaNkulunkulu ubuso bakhe hayi inkazimulo. Ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka. Ukukhuthaza ukusho ukuthi ukubekezela kukhombisa ukuqinisekisa ukuthi lokho. Amen. Amen. Hallelujah, glory to God. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Thina sifuna ukubona uNkulunkulu oyedwa oyisiqalo oyisiphetho. Amen. Angifuni ukubona iTrinity. Ngengibona iTrinity ngesihogweni. Amen. Hallelujah, glory to God. Amen. Ngifuna ukubona uNkulunkulu oyedwa ukuze ngibone lo Nkulunkulu kufanele ngihambe ngemiyalelo yakhe asinike yona encwadini engcwele akukho kunye. Ithemba alijabhisi ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe enhlizweni zethu ngomoya ongcwele. Uthanda uNkulunkulu Amen. Esimuphiweyo osimpiweyo uhambe kwaJakobe ngoba manje uyabona amandla kaNkulunkulu incwadi yaJakobe ngifuna ukube ufunde khona bezokwazi ukuthi uma uza uNkulunkulu awuzi ubambe umnyawo zakho zixamalazile uza uhamba ngokuqonda nengqondo yakho iqondile amehlo akho aqondile inhliziyo yakho iqondile. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Umoya wakho uqondile ngoba uthando kaNkulunkulu selithaliwe enhliziyweni yakho luthaliwe uthando luthaliwe awusho ukuthi malithaliwe uthando lokho kusho ukuthi wena akathelanga uthando lakhe kuphela kuwena uthele ukuthi nawe lolo thando apply kuyena the same way alifake ngayo kuwena kuthi yonke into ibalanced akushodi ilutho ngoba uthando selingenile kuwena. Amen. Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala sokuqhubeka kuverse 4. Yes sir. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi. Ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo. Izenzo ukukhuthazela nokubekezela kulandelwa imisebenzi epheleleyo. Imisebenzi epheleleyo yonke imibhalo phansi eBhayibhelini njengoba ibekelwe khona ukuthi igcizazele. Hallelujah, hallelujah. Igcizazele ukuthi igama negama elifakiwe eBhayibhelini linomsebenzi ukuze lenze isiqiniseko sokuthi konke okubhaliwe kubhalwa ngenhloso nobuhlakani namandla kaNkulunkulu ukuze umuntu ochazayo nomuntu ofundisayo echaza into ebhalwe phansi achaze ngokuqonda akunike imfundiso efanele ezokusindisa. Yes Lord. Ukuze nibe ngabapheleleyo. Ukuze sibe ngabapheleleyo. Fanele sipheleliswe. Yes Lord. Ngesingisi bathi fanele sibe perfect. Amen. KuChrist. Perfected. Hallelujah. Nabangenacala. Akufanele ube necala. So uma uzazi ukuthi unecala uma sishumayela asishumayela ukukulahla sishumayela ukuthi sigwaze inhliziyo ngezwi ukuze inhliziyo isike ngenkemba njengoba liyinkemba lihlukanise inyama nomphefumulo. Uma hlukanise inyama nomphefumulo okusho ukuthi ke into zenyama uyazishiya umphefumulo usomba wodwa inyama ihamba yodwa inyama ibulewe ngezwi nabangasoli lutho ngeke uzisole lutho. Hallelujah. Okamoya esikhuluma ngako. Hallelujah. Sikhuluma ngezinto zikamoya. You understand? So qhubeka ngale ncwadi yakhona ngifuna kumele ngifike khona. Uma ke kukhona kini oswela, uma kukhona oswele ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha. Uma kukhona kithina oswele ukuhlakanipha. Akukhulunyanga ngemali bright before ngifuna ukuke ngithi sichaze ngendaba zemali nokudla. Sakhulunywa ngani ngobuhlakani bukaNkulunkulu okumele ube nakho ukuze usindiswe. Amen. Uma umfundisi wakho eyinja amen engakwazi ukukhonkotha empuphuthe hallelujah ukhuluma ngezinto eziphathekayo. Amen. Ukhuluma ngezinto eziphathekayo. Thina washo uNkulunkulu uthi ke singazibekeli ingcebo emhlabeni ngoba zonke izinto ziyabola and umhlaba uzobhubha. Amen. Kodwa asibeke ingcebo yethu ezulwini lapho kungekho ukubola kungekho masela. Amen. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha. Uma kukhona kithina oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu. Ucela kubani? Makacele kuNkulunkulu. Okwapha bonke ngobuhle.
uma umuntu eswele ubuhlakanipha akaceli kumhlengi, Amen. akaceli kushembe, Amen. ukuze kuprovele ukuthi lento yokubula ihambisana nakho ukuthi Hallelujah. uyocela ukuthi Hallelujah. uphase esikoleni. Amen. Amen. Kwenye indoda Amen. ukuthi kubeka izandla noma unikele ngemali Amen. ukuze uthenge ukuphasa esikoleni, Hallelujah. uthenge ubuhlakani. Lord. Yebo into engishoyo. Hallelujah. Uyesontweni uhamba ne-CV ukuze bayithandazele. Hallelujah. Uyocela esontweni awucela uNkulunkulu. Hallelujah. Uma kukhona umuntu oswele ubuhlakani Yes, makacele kuNkulunkulu. Obaphayo. Opha bonke abantu. Amen. You understand? Amen. Qhubeka ithini? Hallelujah. Uma kukhona kini oswele ukuhlakanipha Yes, sir. makacele kuNkulunkulu. Yes sir. Obapha bonke. Usipha sonke uma uza ngokuzehlisa nangokwazi ukuthi ufunani uNkulunkulu. Engajakati. Unga Amen. Ebapha bonke ngobuhle engajakati. engajakati. Amen. Akaziqhakambisi. Amen. Amen. Ngoba uNkulunkulu wethu uthobekile, Akambe echoma. unothando, Amen. unokubekezela, Amen. unenhlonipho. Amen. Ingakho engayijakatisi. Amen. You understand? Amen. Qhubeka kunento ephethwe ngifike kuyona. Akahlambalazi, akabukisi. Amen. Kodwa uma uphuma endleleni yakho, endleleni yakhe, uhamba ngendlela efunwa nguwe. Amen. Uyakwazi ukubukisa ngawe ngoba uyakukhombisa ukuthi wena uyisifula yini uhlakaniphile. Konke akutshele kona kuyikhona yiloko akuzokwenzeka kuwena. Amen. Makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle. Amen. Akajakati. Amen. Khona uyakuphiwa. Khona uzakuphiwa. Funeka ucele kuNkulunkulu ongajakati, khona uyakuphiwa. Amen. Kepha makacele ngokukholwa. Nayindaba futhi uma ucela kuNkulunkulu uyacela ngokukholwa. Engangabazi. Uzocela ubuhlakani. Amen. Ngokukholwa. Amen. Ungangabazi kusho ukuthi Ngalutho. uma Amen. unhliziyo mbili Amen. Amen. Yes. khona inkinga. Enkulu. Khona inkinga. Uma ucela enkosini Amen. ucela ngokungangabazi Amen. uyalinda ngoba yonke into ithi ke khuthazela ukubekezela. Yes, Lord. So uma uzocela ujahile Amen. ngeke uze umbone uNkulunkulu emuva. Qana kahle. Ngeke uze ubone uze umoya engcwele ungena kuwena. Amen. Ngeke uze usibone isandla sikaNkulunkulu sisebenza. Amen. Ngoba yini? Amen. Uthembele kuwena ngaphezulu kaNkulunkulu uyacela kodwa uyazenzela. Amen. Ucela kanjani ukuthi uzothi ungacela kanjani ikhophi sawulenza? Hallelujah. Ngicela noma ucela sawuphaka noma sawuphakile ucele. Hallelujah. Hallelujah. Ucela kanjani? Sowuzenzelile. Amen. Ngoba phela uma ngikhuleka ngithi Nkosi intando yakho mayenzeke. Yes, Lord. Njengoba ngibhekana lesimo baba intando yakho mayenzeke. Yes, Lord. Ngiyalinda ngifuna ukubona intando yakhe yenzeka. Amen. Bese yenzakalile ngibone isake sakhe simuva. Amen. Uma engivikele noma uma engiholile ukuze ngiphume ngisindiswe kuleso simo ngoba uthi Amen. noma ulingwa wena ohamba ngokuqonda uNkulunkulu uza kuphulukisa. Amen. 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 Hallelujah. Do you understand? Yes, Lord. So uma uza uNkulunkulu uzocela Yes, Lord. ucela ngokukholwa Amen. bese uyalinda. Amen. Ulinde ukuthi uNkulunkulu enze izibonakaliso zakhe. Same thing ayenza ngesikhathi ethi kuza kuzalwa indodana ayizalwanga same time kodwa kwahamba isikhathi. Yes, Lord. Kwafanele kube khona ukulinda abantu bezwe ngokuthi uNkulunkulu ukhulumile Amen. ukuthi uthe uzakwenza ukuze mase ekwenzeka bakholwe ukuthi kwenziwe uNkulunkulu ngoba ukhulumile. Amen. Kepha makacele ngokukholwa angangabazi ngalutho. Uma ucela uNkulunkulu ungabaza Ngokuba ongabazayo akatholi lutho. unjengendlambi yolwandle Ufana nolwandle noma igagasi eliqhutshwa ngumoya. ligujiswa ngumoya. Uyahlenyuka njengegagasi. Hallelujah. Awumile ndawonye. Hallelujah. Izwi lifuna ume ndawonye kwisisekelo sika Kristu. Yes, Lord. Njengoba bathi uKristu ke indoda ehlakaniphile yakha umuzi wayo edwaleni ukuze bese kufika izimo nezikhukhula nemimoya Amen. zingayinyakazisi ngoba ihleli kwisisekelo esinamandla, kwisisekelo esistrong. Yes, Lord. You understand? But indoda eyisifula Yes, Lord. yakha Amen. indlu yayo enhlabathini. Amen. Kuthi mzokwane kufika ikhukhula Sithela. zishaye phansi. Hallelujah. Ngoba yini ayakhiwanga kwisisekelo Hallelujah. esihlangene esiyidwala. Yes, Lord. So uma uza kuKristu uzokwakha edwaleni. Amen. Hallelujah, glory to God. Amen. Awakhi enhlabathini. Amen. Ngoba uma wakhe enhlabathini ufana nomuntu oza kuNkulunkulu ezocela Amen. kodwa bengabaza
unhliziyo mbili Amen. akakholwa Amen. uzocela nje for the sake of ukucela Hallelujah. kodwa ukukholwa akukho kuyena Amen. ingakho Amen. abantu besontweni ngokuthi babheke inzuzo Amen. ucele uye esontweni ngokuthi ufuna iprofit Amen. ibusiness lakhe ukuze lihambe kahle Nabo ufakazi. Hallelujah. ongiphi ubufakazi Incwadi kaJakobe isahluko 4. incwadi verse 8. kaJakobe isahluko 4 verse 8 Sondelani kuNkulunkulu. sondelani kuNkulunkulu Khona uyakusondela kinina. khona naye eza kusondela kuthina Hlanzani izandla nina zoni. gezani-ke manje izandla zenu ngoba senithinta izinto ezingcolile kakhulu Nihlambulule izinhliziyo. nigeze izinhliziyo Nina bonhliziyo mbili. nina bonhliziyo bangaki Nina bonhliziyo mbili. siyakutshela Amen. awuzi uNkulunkulu Amen. double minded Amen. noma unenhliziyo mbili noma unemqondo emibili Amen. uza ngomqondo owodwa ngoba uza ngokukholwa right uma uza uNkulunkulu uza ngokukholwa Amen. uma uza uNkulunkulu iyodwa indlela oza ngayo ukukholwa kuphela uma ungakholwa usafuna ukufaka umlenze wakho emhlabeni Amen. nasezulwini Amen. khona kodwa okuzokwenza ukuthi ungabi nayo ibalance Amen. Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala. Yes, sir. Yaqhubeka no verse 8. yes sir Zoqala ku7. yes sir Hallelujah. From verse 6. Kepha makacele ngokukholwa. ela ngokukholwa Engangabazi ngalutho. ungangabazi Ngokuba ongabazayo unjengendlampi ufana yolwandle, negagasi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. liqhutshwa lihamba back and forth ngenxa yomoya Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamkeliswa utho inkosi. ungazitsheli nangesisodwa isikhathi ukuthi uma ungakholwa Amen. uma ungakholwa Amen. Umuntu onhliziyo mbili. uzitshela ukuthi ukhona uzokuthola uNkulunkulu noma ngiyake ngikhulume ngesipho sikamoya ongcwele Amen. ngeke uzithole usehla wenyuka njengegagasi eqhutshwa umoya Amen. Amen. Hallelujah. funeke ube nesisisekelo uma ekukholweni kwakho Yes, Lord. indaba inokukholwa Yes, Lord. ahambe uye kuncwadi ku-chapter uzobuye ubuye kuncwadi kaMathewu chapter 14 sifuna ukubakhombisa ukuthi yonke into iqhamuka ngokukholwa chapter 14 Amen. Hallelujah. Praise the Lord. yes sir ngifuna incwadi kaMathewu Incwadi kaMathewu isahluko 14. yes sir Verse. ngifuna Hallelujah. uzoqala phaya kuverse noma ngaqala kuverse 25 Hallelujah. Yes, sir. So qala ku25 bazalwane. yes sir Ngomlilo wesine. Hallelujah. yes sir Incwadi kaMathewu isahluko 14. yes sir Verse 25. yes sir Ngomlindo ngomlindo wesine. isikhathi ngesikhathi Amen. ngo4 Amen. Ngomlindo wesine wobusuku yes sir wenza kubo ehamba phezulu kolwandle. uhamba emanzini angisho bona indaba ukuthi benza ihlaya ngokuhamba kwaJesu Kristu emanzini abaqonde ukuthi enziwelani Amen. sifuna ukubafundisa namhlanje ukuthi lonto yenziwelani uma uJesu Kristu ehamba emanzini Amen. wayekwenzelani lokho kwenzakalani bright Kepha abafundi sebembonile kepha abafundi sebembonile ehamba phezulu kolwandle. ewoka phezulu kwamanzi ehamba phezulu kwamanzi olwandle Bashaya luvalo. bashawa uluvalo kwagcwala ukusaba Bethi yisithunzi. yebo Bakhala ngokwesaba. yebo Kodwa uJesu wakhuluma kubo. wathini Masinyane wathi, "Yimani isibindi." wathi imani isibindi angibasebonile ehamba phezulu kwamanzi Yes, Lord. bangakholwa Yes, Lord. sikhuluma ngokukholwa hallelujah glory to God Amen. bangakholwa bagcwala ukusaba basebeqala bekhala Amen. bakhaliswa yini ukwesaba Kodwa uJesu ngoba yini wakhuluma kubo. abakholwa Yes, Lord. Masinyane wathi, "Yimani isibindi, yimina, ningesabi." uletha ubufakazi Yes, Lord. ukuthi uyena Amen. abangabi nakho ukwethuka Amen. esinye isibonakaliso Yes, Lord. asikhombisayo Yes, Lord. ukuthi unguye Amen. lo kuyena ongaphezulu kwakho konke ngoba uyakholwa Amen. ngokuphelele uyenza intando ulandela imiyalelo kaNkulunkulu ngokuphelele Yes, Lord. akangabazi Yes, Lord. ingakho ehamba emanzini you understand Amen. so uthini Yimani isibindi, imali iqonde yimina, isibindi ningesabi. ningasabi uPetru wayesephendula wathi kuye, "Nkosi, uma
kunguwe. Yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Lalela, yezwa indoda ifuna ukukholwa. Amen. Hallelujah, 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 glory to God. Indoda ifuna ukukholwa Hallelujah. ukuthi Nkosi makuwena Ngibize. nami Amen. nginika umyalelo ukuthi ngize kuwena. Amen. Amen. Yayizwa lonto leyo. Amen. Hallelujah, glory to God. Yisho ukuba Ibake, hallelujah, uthe Nkosi. Amen. Angisho Yes, nje. Lord. Hallelujah, glory to God. Nkosi. Uthe Nkosi. Uma Babe kunguwe. lapho. Hallelujah. Uthe Nkosi. Yes, Lord. Uma Kunguwe. kunguwe. Yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Hallelujah. Ubiza inkosi. Amen. Okusho ukuthi ukukholwa kukhona. Amen. Kukhona ukukholwa ukuthi njengoba kuyinkosi nami ngingayenza lento. Ukukholwa kukhona. Kwase kwenzakalani? Hallelujah. Wayesethi woza wehlake. Nakho ke manje inkosi iyakubiza. Amen. Ikubizela kuyo. Wonke umuntu ofuna ukukholwa nomuntu ofuna ukukholwa enkosini. Amen. Ubekele indlela ekumele ahambe ngayo. Iyasibiza. Okholwa yimi makeze kimi. Wayesethi woza wehlake uPetru emkhunjini. Wahamba phezu kwamanzi. Awu wathola ithuba lokuthi ahambe emanzini uPetru. Weza kuJesu. Weza wanyathela waqathula eza kuJesu. Hallelujah. Kodwa khona into emenza Amen. abe nomgabaza. Kepha ebona umoya. Nayo ke indaba. Yayizo indaba. Sithi namoya wakhe esisekelweni sika Kristu. Amen. Awunganyekaziswa. Amen. Kuthi mefika imoya nezikhukhula Yes, Lord. ume. Amen. Sikhuluma ngokukholwa. Amen. Hallelujah. Kwase kuza umoya kuPetru. Amen. Kwenzakalani? Wesaba. Waqala kwangena ukusaba. Eseqala ukushona. Waqala Wakhala wathi. usabile. Amen. Unikwe ilungelo lokuthi ungayihamba le ndlela. Amen. Ungasabi. Amen. Wahamba kancane, Amen. wangisa umoya wasaba. Amen. Waseqala waminza. Amen. Ukuthi ukholo lwakhe seliyancipha. Amen. Wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Yezwa ubiza abantu futhi hallelujah Inkosi Jesu. ubiza inkosi ukuthi imphulukise njengoba eminza. Amen. You understand? Amen. Amen. Wena uyaqwila esonweni na uyashona esonweni. Amen. Biza inkosi Amen. ikhiphe. Amen. Amen. Biza inkosi ikhiphe ngamandla ayo. Amen. Wenza njani uJesu Kristu? Kepha ebona umoya wesaba. Yes sir. Eseqala ukushona wakhala wathi, Nkosi ngisindise. Yes, sir. Masinyane uJesu welula isandla. Yayizwa lonto uthi uNkulunkulu isandla sami siluliwe. Hallelujah. Ingalo yami yinde. Hallelujah. Iluliwe. Hallelujah. Enye futhi isibonakalisa sikhombisa ngaso Amen. uJesu Kristu ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo Amen. unamandla ngaphezu kwakho konke. Azangamyekelela amhleke. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, glory Yes, to Lord. God. Yes, Lord. Walula isandla sakhe, Amen. wamkhipha. Amen. Wambamba. Wamtshela ekulineni. Wathi kuye, awu wena onokukholwa okuncinyana. Yabona ke thina abantu sinjani? Sinokukholwa kodwa kuphelele. Amen. Ungabazeleni na? Ungabazelani ukuze kuKristu. Hallelujah. Ekunika indlela ekukhombisa indlela. Amen. Ungabazayiswa yini? Amen. Ungamukhesha izinto eziphathekayo. Hallelujah. Kunokuhamba indlela yokubekezela enomkomelo. Yes, God. Wangona phakathi egcineni. Yes, God. Do you understand? Amen. Amandla kaKristu. Incwadi Amen. amandla ezwi uma unothisha okwazi ukufundisa. Amen. Amen. Do you understand? Amen. Hamba futhi uye kwincwadi yayo lo ncwadi kaMathewu. Amen. Isahluko 17. Hallelujah. 17 ngifuna uqala ungifundele lapha ya ku verse 14. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 17 Yes sir. verse 14. Sikhuluma ngokukholwa. Sebefikile Esikholwa esikhuluma ngakho ukuze usindiswe fanele ukholwe. Amen. Kuphela ngeke uze usindiswe ungakholwa. Amen. Uma bengafundisi intshumayelo yokuphenduka uphume esonweni. Amen. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 17 verse 14. Sebefikile esixukini kweza kuye umuntu waguqa ngamadolo phambi kwakhe. Uma bengafundisi imfundiso engakhuluma ukuphenduka ngeke uze uyithola insindiso. Ingakho abantu ingibeni bebhubha Yes, bebulawa izifo khona besonda.
Amen. bebulawa istress nomzwangedwa khona besonta, Yes, God. becindezelwa amaphupho khona besonta, Amen. bedonswa amadimoni ngapha nangapha khona besonta, Amen. ngoba ukholo alukho. Yes, God. Abanokholo luncane, abafundisi benu sebethatha ukholo lwenu baliphendula inzuzo embi, Amen. Amen. bayaphupha bayaphela abantu. Yes, God. Emasontweni kugcwele izifo Amen. ngoba ukukholwa kuncane. Amen. Do you understand? Kwenzakalani? Sebefikile esixukwini. Ongiphinda ukiphi chapter neverse? Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 17 Yes sir. verse 14. Yes sir. Sebefikile esixukwini kweza kuye umuntu waguqa ngamadolo phambi kwakhe wathi Nkosi hawukela indodana yami. Kuza umuntu ozocela usizo kuJesu Kristu. Waguqa ngamadolo Yes, phambi sir. kwakhe wathi Nkosi hawukela indodana yami. Uthi Nkosi hawukela, ubamiza ngenkosi uma uthi uyabhekisisa. Hallelujah. Abashonga ukuthi bhuti Amen. noma Amen. malume noma bathi noma bathi prophet Amen. noma bathi indodana. Man of God. Amen. Bathi man of God. Hallelujah, Hlekisa, hallelujah. hallelujah, God. Hey. Ave besoft Hallelujah. beyinyoka Hey. bewo devil. Izinja engakwakho Nkosi. Asikwazi ukuthi abanakwazi. Hallelujah. Wathi wakhala umnomzane wathi Hallelujah. Nkosi Nkosi hawukela indodana yami hawukela indodana yami ngokuba inesithukuthwane. ngokuba inesithukuthwane. Amen. Ihlupheka kabi. Iyahlupheka kabi. Lokhu iwela kaningi Unesifo sokuwa. emlilweni. Iwela emlilweni. Kaningi emanzini. Kaningi emanzini isha. Amen. Ngiyilethe kubafundi bakho. So abafundi bake bahlangana nalenkinga Amen. ezakubona ngoba useyazi ukuthi uJesu Kristu unabafundi bakhe. Ngiyilethe kubafundi bakho kepha bahluleka. Kodwa khona into abashoda ngayo, khona into abashoda ngayo. Amen. Abafundi baKristu Amen. njengoba befikile Amen. bangakwazi ukumsiza, Yes, khona into abashodi Yes, ngayo. God. Kepha bahluleka ukuyiphulukisa. Yes sir. uJesu waphendula wathi, "Oh sizukulwane esingakholwayo. Isizukulwane esingakholwayo. Oh sizukulwane esingakholwayo. Uma ukuKristu uleka ukukholwa. Yes, Lord. Oh sizukulwane esingakholwayo. Uma ukuKristu ungenakho ukukholwa kuphelele. Oh sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo. Uma ukuKristu kodwa uyaphuza uyabhema. Oh sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo. Uma ukuKristu kodwa umuntu wesifazane uthi uyafundisa umfundisi. Oh sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo. Uma ungumfundisi ongashumayeli ngegospel nevangeli likaKristu nokuphenduka ukuthuza abantu. Oh sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo. Uma uthi khona iTrinity. Oh sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo. Yezwa lonto leyo. Waqhubeka wathini uKristu? Koze kube nini? Kuyoze kube nini? Nginani na? Koze kube nini? Nginibekezelela na? Yeyizwa lonto leyo. Yeyizwa lonto leyo. Yiletheni lapha kimi. uJesu waseyikhuza idimoni. Wakhuza idimoni Laphuma kuyo. kwindodana, laphuma idimoni ngokukholwa Amen. ngamandla abekiwe kuye. Amen. Wakwazi ukukhipha amadimoni. Amen. uJesu wayeseyikhuza idimoni laphuma kuyo. Umfana waphulukiswa Wasindiswa. kusukela kuleso sikhathi. Wahamba umfana waphila wamqamane kusukela kuleso sikhathi. Kwase kwenzakalani emva kwalokho? Khona kwafika abafundi kuJesu Khona kwasesondela abafundi bakhe kuJesu bebodwa. Bathi thina besingemkhiphe ngani na? yini ekwenza ukuthi sihlulwe ukhipha amadimoni na Nkosi uJesu Kristu? Wayethi kubo, kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Yayizwa le ndaba le? Yes, Lord. Ukukholwa. Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. The reason umfundisi wakho engafundisi ngale mfundiso yokukhipha abantu ezonweni abakhiphe amadimoni, Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. akhulume nemoya ebamba abantu.
kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Isizathu sokuthi wena esontweni uyajola Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. isizathu sokuthi wena uhambisa umnikelo esontweni ngokuthi ufuna ukuphasa Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. isizathu sokuhambisa iCV ukuze wena uthole umsebenzi Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. lenhloso leyakho yokuthi uhambe uyolanda uvaselina nezintambo namanzi athandazeliwe Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. uma uza kuJesu Kristu uza ngenhliziyo eyodwa Amen. ngomoya owodwa Amen. ngokukholwa okodwa Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi, uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi niyakuthi kule ntaba, niyakuthini entabeni suka lapha uye laphaya, iyakusuka, akukho okuya kunahlula. umpostoli Paul kwincwadi yaseKorinte isahluko sa11 ayisahluko sika 13 verse 1 uthi noma ngabe kuthiwa ngiyakholwa kangakanani Amen. noma kuthiwa ngikwazi ukuthi ngokukholwa kwami ngithi entabeni ayigudluke Yes, Lord. iye lapha ya Yes, Lord. kodwa uma ngingenalo uthando Ngifana nensimbi. ufana nensimbi yethusi ufana nensimbi encencethayo ngumsindo Yes, Lord. ngoba yini uthando alikho Amen. Amen. so okukholweni kwakho fanele kube khona uthando Amen. ngoba ngeke uzuze kuKristu ungamthandi Yes, Lord. funeka uze ngokuthi uyavuma ukuthi inkosi nomsindisi uyamthanda ngempilo yakho yonke Amen. nangamandla akho wonke uyazinikela kuyena ukuthi uyena ozokuhola awusaziholi wena awusaholwa inyama Spirit. uholwa umoya oyingcwele Yes, Lord. yezwa indaba Yes, Lord. Kepha lolo hlobo aluphumi ngaphandle kokuba ube ngokukhuleka funeka uqale mawukholwa uhlala uphila ngomkhuleko nokuzila ukudla. nokuzila ubophe ibhande Yes, Lord. ufaste Yes, Lord. you understand Pholukisa inyama yakho. ubulale inyama uyayithoba inyama uyayibethela inyama Amen. Amen. ngoba yini ufuna ukusindiswa ngokuphelele asikhulumi ngokusindiselwa ngokufastela ukuthi wena ufuna uthola umsebenzi cha Ukuphulukisa ukukholwa umoya ekubambile. imoya ebambile uyikhipha Hallelujah. uyikhipha ngokuzila ukudla Uyinqobe ngomthandazo. uyinqobe Zila ngomthandazo ukudla egameni kaJesu Kristu. esigameni Oyinkosi nomsindisi. do you understand Hallelujah. Hallelujah. so ukuze usindiswe hambe kwincwadi kaMarku Amen. Hallelujah. chapter 8 starting from verse 34 Amen. Amen. khona uzokwazi ukuthi lezi zinto ezikubambile zasemhlabeni Amen. ukuze wena uthole ukuphulukiswa noma ukusindiswa khona indlela okumele uyihambe ukuze uhambe ngendlela kaKristu Incwadi ngokaMarku isahluko 8 verse 34 verse 34. yes sir Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe. wababiza bonke ufuna ukubaqondisa Wathi kubo, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, uma umuntu efuna ukulandela uKristu makazidele, makazidele athabathe isiphambano makazidele sakhe. ukuzidela Hallelujah. ukulahla yonke into Makazidele. ezokubambezela ukulahla yonke into ezokubambezela ekukholweni kwakho Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele. lalela Hallelujah. uhleli ukipitile anishadile Amen. phuma lapho zidele Amen. Uze emva kwami. uze emva kwaKristu Hallelujah. ushadile Amen. wadivoza wahlukanisa wahamba woshada kweyindawo indoda yakho noma unkosikazi wakhe esaphila Amen. phuma lapho Makazidele zidele eze emva kwami. ulandela uKristu Hallelujah. uyaphuza wisdakwa Amen. uyafeba Amen. uqamba amanga Makazidele eze emva kwami. phuma lapho Hallelujah. wonke umuntu afuna ukusindiswa Amen. akashiya izinto zomhlaba Amen. Athabathe isiphambano sakhe. wemama umi kwipulpit Hallelujah. uyafundisa Amen. lithi iBhayibheli umuntu osifazana akavumelekile ukufundisa Amen. uthi uJesu Kristu uma umuntu afuna ukuza emva kwami Makazidele
athabathe isiphambano sakhe angilandele. Wonke umuntu ofuna ukusindiswa ufuna alandele uKristu. Athabathe isiphambano sakhe angilandele. Aqhubeka athini? Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe. Umuntu ofuna ukuthola ukusindisa kwakhe uyakulahlekelwa yikho. ofuna ukusindisa yena. Uyakulahlekelwa yikho. Umuntu ozama ukusindisa ngemali athanda imali kakhulu. Uyakulahlekelwa yikho. Umuntu othanda abangani bakhe ngaphezulu kwaKristu. Uyakulahlekelwa yikho. Umuntu othanda ubufebe ngaphezulu kwaKristu. Uyakulahlekelwa yikho ukuphila kwakhe. Ukuphila kwakho kuzokulahlekela. Hallelujah. Ngoba uthanda ukujabulisa izinto zenyama. Amen. Amen. Kodwa Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe. uma ulahlekelwa izona zonke lezi zinto uzishiya ngemuva, Ngenxa yami. isiphambano sikaKristu Ngenxa yami. okungenxa yakhe Nangenxa yevangeli. nangenxa yani. Nangenxa yevangeli. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami. Umuntu olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa kaKristu Nangenxa yevangeli. nangenxa yentshumayelo evangeli Uyakusindiswa. uyokuthola ukusindisa kwakho. Uyakusindiswa. Uyakusindiswa. Do you understand? Uyakusindiswa. Uyaphulukiswa Amen. esonweni Amen. losobhuta kusona. Amen. Ngokuba kuyakumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke. Yini nabo saziwayo? Nina amantombazana athanda ukubuka ku-internet. Amen. Nina abafana abathanda ukubuka ku-internet. Amen. Nizama ukuthola udumo. Amen. Nizama ukuthenga amehlo abantu. Amen. Nizama uku-entertain abantu Amen. ngezinto eziyize lezi. Abanye bahlambalaza igama Yes, likaNkulunkulu. Lord. Yes, Lord. Abanye bahlambalaza igama likaJesu Kristu. Amen. Ngokuba kuyakumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke. Lokuthandwa kwakho abantu ube nabalandeli abaningi. Amen. Ngenxa ufuna ukuthandwa abantu uzuzani ngalokho? Kuyakusizani ukuzuza izwe lonke. Ulahlekelwe ukuphila kwakho kwangunaphakade. Alahlekelwe ngokuphila kwakhe na. Uyayizwa loo nto leyo? Hallelujah. Iqhubeka ithini? Ingabe engakhiphani umuntu kube Funda Hle- kahle. Hallelujah. Ingabe engakhiphani umuntu kube isihengo sokuphila kwakhe na. Hallelujah. Yini ongayenza Amen. ukuthi uthenge ukuphila kwakho? Yes, Lord. Yini ongayenza ukuze u-exchange ukuphila kwakho? Yes, Lord. Ngoba izwe ngeke lize likunike ukuphila. Yes, Lord. Kodwa ivangeli elikuKristu, indlela ehanja ngoKristu, isiphambano sikaKristu, isona esizakunika ukuphila kwangunaphakade. So, ku-useless Yes, Lord. noma kuyizeleze ukuthi uzame ukujabulisa izwe, Amen. udweba ama-tattoo ngoba ubona abanye abantu bedweba ama-tattoo, Yes, Lord. upende izinwele, udaye izinwele ngoba nakubona abanye abantu bepende izinwele, Amen. Amen. ufake i-makeup ngoba nakubona abanye abantu befake i-makeup, Yes, Lord. ufake amabhluku umuntu besifazane ngoba ubona abanye abantu befake amabhlukwe, Amen. Amen. uphenduka isitabane wena mfana ngoba ubona-ke ngazuthi kuyi-trend, yonke into imnandi. Amen. Ulahlekelwa ukuphila kwakho ngezinto zomhlaba. Amen. Amen. Do you understand? Amen. Hallelujah. Engabe ulandela ukukhanya kuKristu Yes, Lord. ukuze uthole ukuphila kwangonaphakade. Yes, Lord. Ngoba akukho ukuphila emhlabeni, zonke lezi zinto lezi ziniholela ekubhukisweni. Yes, Lord. Amen. Yonke lento enilandelayo yokufebe nokuphuza nobumnandi noyonke lento yale emhlabeni enenza nilahlekelwe ukukholwa kwenu ngokweqiniso nalamasonto eqanjwe amagama ngabantu. Amen. Amen. Kulahlekisela ukukholwa kwenu nokuphila kwangonaphakade. Amen. Ngoba uJesu Kristu wathi ibandla ngelakhe, akashonga ukuthi ibandla ngelikaShembe, Amen. akashonga ukuthi ibandla elama-Pentecost, Yes, Lord. akashonga ukuthi ibandla le-Revelation. Qana kanye. Alikho elinye igama ngaphandle kozulu esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaKristu. Amen. So uma uza ngaphansi kwaKristu, wena uwemzimbeni kaKristu, Amen. Kholwa. ukebandleni likaKristu, Oyinhloko. awukho ebandleni likaMhlengi, Oyinhloko yebandla. awukho ebandleni lama-Roman Catholic Church. Oyinhloko yebandla. Uma le nto le ihlebekisa ngoba naku wena ukholwa kulamabandla engwabalayo noma nakwamanye aqanjwe ngabantu noma aqanjwe abantu, Uluthekile. wena uyakasathane, Hallelujah. wena uhola usathane, Amen. wena uyesihogweni nosathane Amen. ngenxa yokuthi awufuni ukholwa iqiniso. Amen. Ngokuba wonke umuntu ophila esonweni Amen. Munye nesono.
noma umuntu ophila nesono Amen. uyisigqila saloso sono. Amen. Do you understand? Amen. So manje ukuze ubuyele endleleni wena ngencwadi kaMathewu chapter 5 verse 8 Hallelujah. ukuze ubuyele ekukholweni Amen. fanele uthathe isiphambano sakho Amen. ulandele Amen. imfundiso nemiyalelo kaNkulunkulu ayebekile wayithemba ukuthi ayibeke kuKristu. Wonke umuntu ofuna ukusindisa kwakhe akufanele ngabaze, Yes, Lord. akufanele abe nenhliziyo ezimbili, Yes, Lord. akufanele acabange kabili, Yes, Lord. ehlenyuka njengegagasi elipheshulwa ngumoya. Yes, Lord. Wonke umuntu ofuna ukusindiswa fanele aguqe, Amen. azile ukudla, athandaze, Amen. acela inkosi ukuthi imsindise, Thank you, Lord. imkhulule ezintweni zomhlaba. Yes, Lord. Le gospel eseshumayelayo asifune imali yamuntu, sifuna imphefumulo yenu iphendukele kuNkulunkulu, niphile ngokukholwa, Yes, Lord. ngoba iyona ndlela yokusindiswa. Amen. Ufuna umnikelo ephilileyo. Nikholwe ukuthi ufuna imnikelo ephilileyo Amen. engumzimba wakho, Umzimba yenu. okuyiyona kuphela into ongayinika yena njengoKristu wayinika yena. Masinikele imizimba yethu. Hallelujah. You understand? Amen. Ithi incwadi babusisiwe, Hallelujah. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. inhliziyo yakho kufanele sihlanze ngezwi, Yes, Lord. Ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. ngokuba uma uzimisele ngokumbona uNkulunkulu, inhliziyo yakho mayibe msulwa. Amen. Babusisiwe abalamulayo ngokuba baya kuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abanenhliziyo ezihlanzekileyo Yes, Lord. ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Yes, Lord. Uma uzimisele ngokumbona uNkulunkulu, phuma ezintweni zomhlaba, Yes, Lord. shiya izinto eziphathekayo, Amen. phila ngomkhuleko, Amen. phila ngokuzila ukudla, Amen. Mfune sana. mfune esanokutholakala manje usaphila nawe, ngoba ngale kwethuna akukho ukumcinga, akukho ukuthethelelwa Amen. Uxolo tsamhlabeni. kuphela, ngoba le ncwadi iyovulwa ezulwini. Amen. Ngeke izivulwe Amen. ivulela ukuthi ikusindise seshunyelwa, ngiyobe sobuzwa ngayo ukuthi wezwa, Amen. Incwadi zizovulwa. kodwa wayiziba, Amen. wayibalekela, wanxapha, Amen. wagoloza, Amen. wabulala umuntu ngenxa yezwi, Amen. ngokuba ufuna ukwenza iziganuko zenyama, Amen. Amen. wabophisa umuntu ongenacala ngenxa yokuthi ufuna ukwenza ukhohlakala. Do you understand? Yes, Lord. Isikhathi manje sokuthi abantu babuyele endleleni zokulunga, endleleni yokukhanya nguKristu. Yes, Lord. Thatha isiphambano sakho uzidele. Yes, Lord. Yezwa lonto. Yes, Lord. Act 2:38. Incwadi yezenzo zesibili isahluko 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, "Madoda bazalwane, siyakwenze njani na?" uPetru wayesethi, "Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza." Ithi incwadi abantu kufanele baphenduke, Amen. babhaphathiswe, Amen. Egameni likaJesu Kristu. bathole ukuthethelela izono zabo, Yes, Lord. banikwe nesiphiwo sikaMoya oyingcwele, Yes, Lord. isithembiso esinikiwe Amen. bonke abantu Amen. abaseduze nabakude Yes, Lord. nasey'nganeni zenu. Amen. Bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So uma ukuthi wena uzimisele ngempela ngokuhlala impilo yakho, Amen. Amen. yilokho kumele ukwenza, ukuthi uphenduke, Amen. ubhaphathiswe, Amen. uthethelele izono zakho, Amen. ungasaphindele ekwenzeni izinto zasemhlabeni, Amen. uthathe isiphambano sakho, ulandele uKristu, udele yonke into yomhlaba. Iyona ndlela kuphela yokusindiswa, ayikho enye indlela, Amen. ayikho enye indlela. Amen. Inamba uzoyishiya ubright. Amen. Umuntu ofuna ukubhaphathiswa, Hallelujah.
umuntu afuna ukubhaphathiswa noma ufuna ukubuza noma ngabe muphi umbuzo ophathelene neBhayibheli inamba soyishiya Amen. ukuze ube nakho ukuqonda ngakho konke okwenzayo noma ngabe ufuna ukwenzani uma ufuna ukubhaphathiswa uyothinta kuyona lo namba. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Amen. Sifanele umkhuleko Blue Bright. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Nkosi, wena uyazazi inhliziyo zabantu bakho. Bayayithanda izinto zamahala. Kodwa njengamanje Nkosi wena uyababiza. Uthabeze edilini lamahala. Bahlale bathola ukuphila okuphakade. Beze bathenge ngaphandle kwemali. Baphuze iwayini Nkosi eliyizwi lakho mahala. Bathinteke Nkosi labo babizile ngobuhle bakho nangokubele bakho Nkosi uJesu, ukuthi beze edilini lamahala Nkosi, ngoba wena umsebenzi usuphelelisile. Beza abantu baphenduke, bamkele wena Nkosi uJesu njengenkosi nomsindisi, ngoba akukho ukuthethelelwa ngaphandle kwakho. Mayenziwe intando yakho emhlabeni nasempilweni zethu. Silizwe izwi lakho lisebenze ngaphakathi kithi libe inkemba. Ungasiniki ukuthula Nkosi uJesu singayenzanga intando yakho. Ngoba umbhoshongo Baba ubekiwe, izwi lakho liphumile kuzo zonke izinkalo zomhlaba, ukuba laba abayimisela ukuzwa bakwamkele, baphenduke endleleni zabo, bayisindise kulesizukulwane esiphambeneyo. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Amen. Na inamba bazalwane 066 566 9245. 066 ngizoyiphinda 066 566 9245. Inkosi ithele umusa emgcine size siphinde sikhulume. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen.